izimpi zomuntu zisho ikusasa lakhe. Ake ngikusize kunento ekuthiwa it's a prophetic interpretation of things. Yonke into ehluphekela kakhulu isikuzoba ningi empilweni. Usathana akayivali into engeke ibe abundance. Ubona ngokushintsha kwakhe ibhakela ukuthi hayi khona la ngivimba khona. Ngoba iqiniso leBhayibheli lithi day by day we are getting closer. Day by day we are getting closer. So you must know when you're too you must know when you're too close. Uyazi kunabantu umsuzophumelela lokubekisabisa ukuthi phela mina ngakushiya mina uvela umthetho umuntu hamba ungaloku uvimba abantu abafuna ukuhamba ngoba bayi straight yabona umuntu bombambe ngenkani uyakuncikisela ukuhlala kwakhe akuhlale laba abalibonayo ikusasa kanye nami abangalibona asingathukani khululeka ngoba uSathane uvusa ngisho abantu abathandayo bakulwise ngoba ufuna ubheka impi bese uyekizwe. Jesus. Apostle iBhayibheli lithi uNkulunkulu wakhipha abantwana bakaIsrayeli ezweni lesithembiso wabanikeza izethembiso. Awinaki into ongatshelwanga ngayo. Jesu uNkulunkulu ekuthembise impilo engcono wena endleleni wahlangana nenzondo ungashifti focus iyenzondweni ngoba letha focus akuyo iyona ebankulu empilweni. That's what the Lord focus say. Manje bonke ke babhakisha bahamba nelelizwe ukuthi siyongena. Ayabona namhlanje siyolidla lelizwe namhlanje. Futhi ngizwa appropriation of land without compensation. Siyolidla lelizwe namhlanje. Ngifuna umuntu nomuntu la aphume ne-title deed ethi siyongena. Ngifuna umuntu nomuntu lana aphume ne-title deed yezinto uNkulunkulu amthembise zona. Uma uhlangana namadimoni ungakhulumi uveze itethe uthi suka kumadimoni ngoba we are too close. Jesus. Ngizwa amandla.